Bafowethu siyabonga. Sibonga ukuba khona kwenu. Engikubonga kakhulu. Ngibonga ithuba lokuthi nami ngibe kulo mcimbi wokuhlonipha ingqwele yakithi ondini ubaba uSomnandi Sothole ushiya abantu. Siyabonga kakhulu bafowethu kubantu abahlelele umcimbi. Nami-ke ngiyayibongela ukuthi ngibe ingxenye ye-brand yobaba uSomnandi njengomuntu okhona obhekhayo kuwona wonke ama-band kababa khona. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngibonga nje ithuba alincane leli thuba esilithole namhlanje. Bafowethu, ake sikhuluma kakhulu, ngicela ukuthi ngicule bese ngiyahamba. Asambe DJ. Okay.